Alright. Besibuka igame i-Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs. Uma ngabe sibuka le game i-Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs, then I noticed something about that game. Ukuthi kwi-first half, Kaizer Chiefs attacked the Pirates several times. And guess who was saving the Pirates? It was our goalkeeper. And as a Pirate fans, we're happy about his performance. But kwi-second half, that mistake ugoalkeeper wethu ayenza costile as abalandeli bebhola, isicostile as i-Pirates, isicostile as aba as i-Pirates as a club. Abantu bamsolile, bakhohlwa ukuthi nakwi-first half ibisangakora i-Chiefs, but due to that ugoalkeeper wethu beyimisele yangakora. So nasempilweni kuyenzeka, ngane zakwethu, abantu abanandaba no matter how many times we've been good to them, but one mistake oyoyenza iyona iyokwenza kube ngathi uyabanukela, iyona oyokwenza ukuthi bakukhiphe inyumbazane, iyona eyokwenza ukuthi bakuhlulele ngephutha olenzile empilweni yakho. Ngane zakwethu, u-aware ukuthi kunabantu abathembakele kubaphathi, bathembakala emsebenzini yabo, but namhla sikhuluma abanyama nambana bafunwa, bajajiwe ngenxa yephutha elilodwa balenza. Abanye bathembakala emasontweni, bakwenza konke, but namhla bajajwa abantu ebebekhonza nabo ngenxa yephutha elilodwa balenzile. Abanye emndenini bebe-right emndenini esiphila kuyona, but namhla ngenxa yephutha abalenzile bahlulelwa abantu abazalwa nabo. Namhla ngenxa yamaphutha abawenzile bajikelwe imndeni abake bathembakala kuyona. Just one mistake. Ingakho ngiye ngithi uqaphele into oyenzayo empilweni, ngoba okubi kuyakwazi ukona okuhle, kuyakwazi okubi, kuyakwazi ukona okuhle. And uqaphele, ngane yakwethu, into ebalulekile, uma ngabe wenza iphutha empilweni, thola lelo phutha kuqala ukuze ulilungise, ungaze ulitholelwe abantu, ngoba koba buhlungu uma abantu sebekutshela noma bekukhumbuza ngephutha olenzile. Understand, ngane yakwethu, sifanele ukwenza amaphutha. Amaphutha ayingxenye yempilo, wona kufanele sikhule ngawo. So ngane yakwethu, just say ubungazi, ufundile, usitholile isifundo, ngeke usaliphinda lelo phutha. Ngiyabonga.